Sanbonani and welcome back to another video. I hope that you guys are doing good. If there's one thing I don't like emhlabeni, it's women who make me agree with a man. Yabona nje abantu besifazane abadlisa i-team yo ave bengidina. Yabona lento enziwa uma Khumalo izongixabanisa naye, and shame, I do like her as a person, but I feel like after listening to our interviews that she has done and even seeing that trending video ethi indoda ayixolelwe nje ngoba mawayixolela izodlula lapho, and I feel like contradicts her unless kesanas it is all a strategy njengoba abanye abantu besho to make us watch the show, to make us believe ukuthi yena agree nendoda yakhe, meanwhile mhlambe yena kade ayixolela indoda yakhe. So nje angazi mina, but I feel like nje if it's true ukuthi le show yabo is real and it's not scripted, then that means ukuthi she's not as authentic as she makes herself to be. Why can't she take her own advice and just move on? Like, she's the only one who's making this whole trip feel like a drag, and lapho wonke umuntu is happy to be there. Inkinga nje uyena who's being passive aggressive towards Umseleko. The truth is that Khumalo does have a history of uqambukela in relationships between Umseleko and his other wives. So it's not far-fetched to believe what Umseleko is saying, ukuthi she also tried to intervene or get involved between a relationship yakhe noMakhwela. Ukuthi kwakuthiwane-ke asazi sasingekho, it was not recorded, so it's a he said she said kind of situation. But after watching this episode, guys, I do have a hot take when it comes to Umseleko, Mangwabe or Khumalo. Is it me or izinto zihamba kahle kakhulu between uMangwabe noMseleko now that Khumalo noMseleko abazwani? It's as if attention le abenika Khumalo Umseleko usayifaka nje kakhulu kuMangwabe, and I think deep down uMangwabe uyayithanda leyo nto noma phela ngeka aze asho, and I think she also knows ukuthi mhlaza lunga izinto between Khumalo noMseleko izokwehla leyo attention. Guys, niyakhumbula yini ukuthi izinto zazimnandi kanjani between Khumalo noMseleko? I think it was season 7 if I'm not mistaken, lapho nje uMangwabe nje engafuni nala ehambe khona Umseleko, but ngala izinto between Khumalo noMseleko kube zayivutha be kuyena Khumalo oncenga uMangwabe ukuthi hawu phela mnike ungamncishi, do this do that, waze wamphoxa wathi nje musa ukuxambukela endabeni zami nomyeni wami. Guys, ansakhumbula. So I feel like there is this weird dynamic between the three of them. Angazi noma ingoba indlela abangena ngayo boba u2 Khumalo noMseleko kulesi sithembu, I don't know, but I feel like kuba treat her as siblings or like amawele, you know, ileyo dynamic engiyibona kakhulu emaweleni mina, like umzali indlela atreat iwele lodwa like the other 20 liyazwela. It's weird, I know it's weird, but I feel like I'm getting level vibe because kukancane ukubona i-relationship kaMakhumalo noMseleko ihamba kahle at the same time kaMangwabe noMseleko ihamba kahle, but ke asazi. And lastly, guys, I feel like le therapy guys yo angazi ibizoba mnandi kakhulu if bekukhona uThabang. Guys, niyamkhumbula uThabang from Married at First Sight? I feel like idinga yena nje. We don't need like umama ozoba soft spoken, sidinga umuntu ozongena lapha guns blazing like ready ukusiza and actually tell them the truth. Sidinga umuntu ongeke abaqambela amanga, especially when it comes to Umseleko. We need someone who's gonna tell him the truth and actually listen. Asimdinga umuntu ozomkhodlisha and just be like baba. Sometimes we need umuntu ozothi hey, listen, you're gonna lose your family if awushintshe. Yo guys, but I'm excited for the next episodes to come because I really do wanna see nje what's happening in Bela deep down, each of them, ukuthi what challenges or traumas do they have that contribute to the way they relate to each other kulesi sithembu sabo. Amakhosikazi ungatshelile ukuthi azongena kweyiphinda, so ngiyofuna ukuyobheka ukuthi asefikile yini kule ndlu engikhuluma ngayo. Come in. Who's here? Sabona Jesu. Siya
Ngelela. Yo, ngijabula kakhulu ukuthi uMakhumalo ufikile. At least mekhona la kwe-retreat, mhlambe khona ubungcono noma khona umehluko engizowubona. I don't know how I'm feeling. Kahle kahle mhlambe umuntu okugcina nje engihalela ukumbona njengamanje because siyagejana bo. Siyagejana Nkosi yami. Yo siyagejana. Romantic man. Angithi size kwe-retreat. I want to read it later. Yeah. Because ngiyabona story sithi Incwadi bengithi izomjabulisa. Uyabona because ngiyabalula ukuthi indlela yinde zikhona izinto ezingahambanga kahle. this is nice. Hayi cha ngempela azoqinisile ukuthi sewu. Awusengiseyintweni? Ngakuzwa phela usho ukuthi hayi sewunzima manje uvuke wamunya. Bakuvusile ngempela usuthe into nje. Uyangikhuthaza ngeke usho ukuthi ngina 50 years ngathi ngimncane. Angifuni ukukhuluma ngalokho. Angikhulumi ngako ngiyasho ukuthi iproof yalento wawuyisho yazi bengaze ngikuphikise. Angithi retreat. Thank you Mthombeni. This is beautiful. Thank you. As a wife who has a partner, ikhona indawana yokuthi kube mnandi makwenzile omunye umuntu. As much as you can actually do it for yourself. So yes, ukubona igift kuyangijabulisa. Uyabona njengoba sagcina kade sikhuluma walimala. Ngifuna ukukushiya upainte the way ofila ngayo. Nabo pende uthroyish. I was never good in drawing. I'm able to express myself by kuluma then ukudrowisha, but it's fine, I will try. Le canvas le engikhombisa yona uMthombeni ukuthi kuzopaintwa kuyona, I don't think it's big enough. It's too small. Yabona khona into ozishilo wathi ngesikhathi sibabili sikhuluma khona izinto ezishoyo mina. And lezo zinto esishilo, some of those things we have realized mase sikhuluma esengendleleni ukuthi uphambanisa abantu akuyona izinto ezikhulunywe mina. Yazi Mashobani, let me tell you something. Hayi. Siyagejana kakhulu and uhlezi mengabe udila naye kumele uhambe kuma eggshells. So nje ukuhlala naye nokukhuluma naye ngiyakuzama ukuavoida because ngiyabona ukuthi hayi kungazi ukuthi inyanga yakhe ithe mina wamgulisa njengoba eshawa istroke. Ake ngithi makufika umuntu uMakhumalo Fine, I hear you. ngithi mina uma kufika abantu kumina bekhuluma ngawo mina ngima nawe. Anginkinga nalokho, angilwi nawe nokuma nomuntu Mthombeni. Yeah. Lento kahlahla ayikho about lento ozama ukuyichaza. It's about the part engithi mina angiyisho ngite ukuthi because I'm not like that. Mina Mthombeni angiyikhulumi izinto zabantu like that. Angifuni ukuthi ngithi uMakhumalo uqamba amanga. Kodwa mina ngiyayazi into ekhulunywa uMakhumalo kumina. Angathi angishongo mina ukuthi ngifuna iDNA noma drop uMakhwela. Angathi angikushongo lokho. Mashobani, I hold a different view. It's okay Mthombeni, ngicela singakhulumi. Okay. Ngicela ungangikhulumi Okay. singabantu. Ngifuna ukuxolisa ukuthi ngikhulumile ngabanye abantu because bengivalelekile, I was frustrated. Ngifuna ukuxolisa ukuthi from now onwards ngeke ngisaphinde ngikhulume ngalabo bantu. In fact kwakufanele ngikutshele ngalelo langa is only that ingqondo yami njoba ngagula nje ithatha isikhathi before izinto iprocess. I should not have involved labo bantu. Bengichaza ke ukuthi wena uzodraw in my absence indlela ozizwa ngayo bese siyithatha from there. Uyangizwa? Sengiyarathi. Kunokuthi kungathi khona ukuzwana, kungazi ukuthi siyaxovana nje futhi kwakhona ngamanje. So angiyiboni ke manje ukubaleka kokuthi ngipainte ngizizwa kanjani. So ungangizwanga ngikhuluma ngeke ungizwe sengiphethe upende engingawazi nokuthi ngizoqala ngikubhekise ngakho. Come in. Njengathembisa. Thini senzilathi? Kodwa yibani? Ayisele kanjani lathi? Lalela, I know kwacimile phela bezophela bokabe ufike sephelile. All right. You look nice. Thank you. You look nice as well.
our home for the next few days. Oh wow, ngiyafika la ePennington. Wow, ile ndawo yinhle. Unfortunately bengingayazi kodwa ngihlala le duze. Ngigcina la koselboni ngidlule. Ukufika kuKambali shem kunginikeza nje umoya ongazi uthi uthanda ukuheleza kancane kungazi uthi kuba mnandi. Nkonkonko. Umuntu wami engasanginathi. Kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Usufikile? Ya, sekukhona. Usuyibonela indlu yakho? Yes, ngikhombisile. Ngicela uyongikhombisa-ke. Uma ngabe nje basefikile ehleli la kuzohlala khona uMakomalo, I think bazojabula kakhulu. Ulate uma yena ukufika, kodwa ungitshelile ukuthi uzoqala kaMlungu uyima efika lana. Nanga ka-morning shoes zakho. Uma uvuka ekuseni ngenzela ukuthi ungicabange. Uqokele icathulo. Inyathelo. Yes. Okay. Uzwe ukuthi yazi nangumsele. Nayo indoda yami. Ngikhambe phezu kwakho. You symbolize ukuthi I should walk over you. Iqiniso lithi kunezinye izinto uma ngabe afuna ukungishayela umthetho ngazo, afuna ukungilawula. That is why she's going to walk all over me. Otherwise isipho lesi sakhe sokuthi as enjoy aphile kamnandi ngaso. Yazi ukhulume ngokuthi lamakhaza afuna ingobe namehlo. Manje ukhuluma la ngokulala. Yazi ngathi yabe ngizobusa. Athi ngibaleke. Cabanga ukuthi ngomongabe into engakaze yenzeke. Yo, ungavele ngishiye la ngikhona ngijime ngiyakuyena. Oh wow. Yes. Yabona angishaye eqaleni. Yeah. Ngikuphathele ibhokisi present. I didn't expect anything, so ngiyangijabulisa ukuthola le gift engiyifica phansi kombhede. Nekhadi lakho. All right. Nekhadi lakho. Bengithi ngizolifunda masengedwa. Ulibonile? Ngilibonile. Yeah. So ngifike ngabona libhalwe kaningi. Ngicela ungifundele incwadi lina. Incwadi ithi inezinyoni ithi angidize. Bese ibhala ngokuthi ke sawubona mangwabe. Ngesikhathi ufika la ekhaya kuningi esakuthembisa khona. Mhlambe okunye sikwenzile, okunye akwenzekanga. Kukhona mina njengomseleku engikwenzile futhi okubi nokuhle. Sizamile njengomndeni kukho konke. Ngiyafisa ngoba siya ku retreat ukhulume okuphakathi okusenhlizweni yakho. Noma kuhle noma kubi. Uma kuzosilekelela njengomndeni ukuthi sikwazi ukuphumela ngaphesheya. Siwumndeni sinokuzwana ukuze sikwazi ukunqoba. Akumina obalulekile la futhi angisoze ngabaluleka ngoba sisebenzile sonke njengomndeni. Uma kuukuthi akukho futhi okuhle engikwenzile, ayikho inkinga. Ngicela ukhululeke ukhulume uhlambulule inhliziyo yakho. Ngiyabonga. Yimi owakho. Ukhohle ukuthi owethu. Yimi owenu. Uzopenda ngami. Ngizopenda mina ngefeeling yami ninonke. Lapha. What do you mean ngefeeling yakho yathi sisonke? Angithi Ngoba phela singaba sonke kodwa umuntu umuntu uzimele. Uhlezi uthi umuntu uzimele. So kusho ukuthi uzospenda sonke ngamunye. ngizosho Awukwazi uspenda kanye kanye. Uza awukazi ulale nathi kanye. Uza kuthina ngamunye. Angizimisele ngokupenda ngoba phela bengingathiwa ngimpende kushuthi mhlawumbe ngeke azabonakala, mhlawumbe angabonakala ngobhozo. Bengingathiwa ngipende yena. Uyayibona lonto. So angisiboni isidingo ngizibonela into yazela nje nje azodlala ngayo. Mashabanzi. Yebo. Uyazi ngihambelana sesingazwani kahle. Manje angikufuni lokho. So ngizothi bye bye. Yeah, all right. Good. Thank you. Umthombeni one thing that he wants ufuna ukubona umuntu
right kodwa right angekho willing ukulekelela ukuthi kufikwe kuwona kahle ufuna udecide ukuthi uyaba right or not ngoba mina ngeke ngishike kuloku wami mawuthi angikho right hayi sekuphelile hlala la uhleli khona ngoba ukho right nama things kuyenza uhlale nomngane wakho ngakwenzela umngane ngakutholela umngane nombela ngizobe nginibona ngedile uma Khumalo for a strange reason uvele wasuka kumina wanamathela kumangwabo angazi noma mhlambe ubenzela ukuthi ngibone ukuthi yes ngiyilunga lalomndeni kodwa wena ngixabene nawe Mthombeni nangu umuntu engiassociate naye. It's a very strange thing. Utholela unodoli ozodlala nawo unodoli wakho kahle I think umseleko ufila jealous menzwana ufika athi ufuna iunity kodwa kuleyo unity yena bese faka unyawo uze nenye mtakaba enye ngempela ke le ngoba bakhe uthi Eneso wenza ipainting uzobona khona so into ozoyipainta indlela ozizwa ngayo ngami uyabona iyapainteka yo yazi ngangitshela ukuthi into yezingane leyo sengizobona khona ukuthi kwenzakalani mina ke ngizohlala manje ukuthi ngizizwa kanjani ngawe yeah wayiba ingiba ngawe lento ingabi ngami hey oh okay ubhala ke lokho wena kulungile angiphikisi ngiqale ngacabanga ukuthi kambe ke ngizizwa kanjani ngase ngicabanga ukuthi angavele ngiqhamuke sengisho ke manje la ngikhona manje ngcono ngithi ukureverse kancane khona ngizokhululeka ngibhale ukuthi ngaqala lapha yakunje kwaze kwaba manje uyabona kusukela ngiyingane nganginephupho lokuthi mase ngikhulile ngifuna ukuthi ngibe namakhosikazi ezingikhula ngiyarealize ukuthi kuba namakhosikazi akuyona into elula one ukuchaza lo mbono ukuthi ngifuna ukuba namakhosikazi it's not an easy thing because amakhosikazi atshelwe enye into engewona lo mbono so mina into engifuna ukuyidweba ngifuna ukudweba iphupho lami lifezeke ngifuna ukulidweba noma ngilichaze la lisuka khona lizofika la likhona njengamanje mami yebo uyanqoba lapha yeah shaya ukugcina oh nami ngiyaqeda yazi lento kodwa yamakokoroshi kodwa ngiyaqeda angeke ngikwazi ukufaka yonke into ukuthi ngizizwa kanjani nale painting board yami incane so ngizozama kodwa ukuthi ngiqoqe konke la kube na le piece le ngitholile kukhona lo muntu engimcelile oyitherapist sizobe sesichazela yena ukuthi imidwebo yethu isho ukuthini and then yena bese unpack ngolwazi lwakhe ayi kuthi ngizokhala ke kuyona ka phela manje njengoba ngenza lento nje yo my heart is so sore ihlungu ngithi kanti Nkosi yami ngenza lana ngiyifake nini uyithatha serious because into yena azoyichaza ngicabanga ukuthi isuka enhlizweni nasendleleni yakhe iyafana nento ezochazwa yimina isuka endleleni nasenhlizweni yami yo uqedile lapha hey umdlalo wezingane unzima ungayibhekiki angibheki asambe umdlalo wezingane aba manje yami sengiyifihlile kwenzela ukuthi ungayiboni hayibo Ovula wakhala ngempela mama yes aish ama-sacrifices maningi angikwazi kwabala uma ngabe usuvumile ekutheni umuntu uyamakhisa umakhisa uready and nawe uright yes
ikuvusela uma ngabe ubona ukuthi hayi usabe uyakhisa nje kodwa hayi bo akaze kwanele iyona-ke into evithani ngiphathe kabi leyo. Ngangena. Sanibona? Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Usisi-Nonto uyi-therapist ezosilekelela sonke ukuthi is-understande bese iphinde iyasisiza ngale retreat. Ngizocela-ke sihlale khona la phansi. Yaw. Ya. Ngiyaqala empilweni yami silo ngaba khona ukuthi ngifike esigabeni la ngixakwe ukwakhiwa kwalomuzi bese ngibona ukuthi kufanele sithathe uhambo lokuthi akwenziwe i-retreat. Which part do we start? No, siqale ngami. Siqale ngawo. Ngoba ngumnikazi wombono. Okay, alright. Yimi lo namakhanda amaningi angaka? Kunekhanda ekufuze ngabe likhona lana. Elikagogo wami, uFlo. Oh God. Umyazi womuzi akekho. Khona thina lana khuluma nathi yenza into manje phela Nkosi yami. Uyena umuntu esavumelana naye mina. Lokhu-ke usukubona. But lo uMacele ngisajabulile kakhulu ngaye. Kodwa umbono ukuchaza njengoba ubona le mbala yami kwakufuneke ngenza izinto eziningi. So izona lezi ngiyi-represente ngama-colors ahlukahlukene. Angithi yazi uma ukhuluma nonkosikazi ukhuluma nonkosikazi eyedwa vele athi kusho ukuthi angikho enough mina. That is why ulanda ngonkosikazi. Ayikanjalo lento. UMacele uphelele nje ungunkosikazi uphelele unayo yonke into. Unanezingane. Unomuzi phelele noma yena kukhona okhona ongasekho emhlabeni. Yeah, my late wife. But isikhona izinto eziningi ezenzekile endleleni yami noma yena. Kodwa I choose ukuthi ngingaconcentrate kulezo zinto. Okay. Ngiconcentrate kulokho kokuthi ukhona. Uma yeni ebuyelana nobaba wakhe noma benzani whatever lokho babekwenza bebe nengane ngahlonipha nje ngokuthi uma wengane kababa wakhe ngahlonipha usunkosikazi kababa wakhe ngaphela lapho. So mangilokhu njalo abantu angazi becofa ngathi khona into yabo wayithathayo ena ayikho bafethu ayikho. Uma Khumalo I feel ukuthi akazinzile ngalendlela ekufuze ngabe uzinze ngayo kwamsele but ngihappy ngokuba khona kwakhe. That is why benokhala ohlukile yena o brown noMangwabe. Okay. Because we relate more noMangwabe than any of these other people. Ubaba wakhe unenkinga enkulu ukuthi uyindoda yesithembu uphila isithembu manje kuyena nje hlezi ehlanganisa kanti phela Nkosi yami sihlukene futhi siphila impilo zethu. Siphelele isithombe. Asiphelele isithombe. Mina manje nginabantu abawu5. Okay. Kodwa lo wesi5 akuvumelekile ukuthi ngikhulume ngaye. Yabo nje bengekho nje la fuze ngabe ukhona. Into eyenza singafiki naye ukuthi kunabantu abazothatha i-offense. Okay. Thank you. Thank you.